Namaste lo chane ndematekwana hasta la vesta etheda sanibonani bantu bakwaZulu Natal besho kamnandi enquthu bethi dumelang yona kuphela ke indawo kwaZulu Natal engizwe ngazo ukuthi kuthiwa bakhona bayinyonyobole abafuna ukuyithatha abanye bakwelinyezo kodwa ke sisasho sithi dumelang nakhona la emathathu bayasho nakhona bethi molweni la kwaZulu Natal. Siyanibingelela uhlelo umnyango wezempilo kwaZulu Natal kznchat.gov.za silishaya mnandi namhlanje ke sila ngigcine ngqongqoshe ngingazanga noma ixopo noma ibhulwa noma kuningi nje beshiwa amagama kodwa ke ngigcine ngiyitshela mnti ngizoyitshela ukuthi ngise St Apollinaris bese ngima lapho nsi NDZ municipality and ngiyithanda kahle mayingena ngomasipala izobalula kakhulu ithi uDr Nkosazana Dlamini Zuma absolutely cha sengizoyibamba lapho ke kodwa bathi abanye sise St Okhawu bese ngingazi ukuthi ke ngihlukanisa ngithini ke St Okhawu kwakuyisigceme nje mhlambe indawo hayi ke siyohamba siyithole ngelilanga kodwa ke sikhona ke la nje basasitshela sathi siyeza asikho ke isibhedlela ongeze ukusibona kusona kulonyaka ungqongqoshe uzokasitshela ukuthi kahle kahle nalezi zinto zokuyihambela lezibhedlela ziningi ngiyabona nje siyaya sike sakha kwesinye ngizwe kuthiwa sesiyas adopta nalesi sengizokwakha ke la iCenter Apollinaris ngizocela nje ukuthola indawo ngakhe ngoba hayi engathi kuthiwa naso lesi siyasikhona ngqongqoshe kaloku bangichitha isikhathi awubabingelele. Siyabingelela Ntokozo, sibingelele kubabukele emakhaya, sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi yithada. Siyathemba ukuthi bangene kahle onyakeni emusha Ntokozo, bonke abantu bangene bephelele, bangene bejabula, sibafisela ke konke abazifisela kona. Ngoba ukhona nje uyifisela into ethile manje. Yazi nami usuyisho le konke engiyifisayo ngqongqoshe. Ngingayibeka lapha ngoba yakuthinta nawe. Ufisi level yini? Ngathi ufisi notch yini ukuthi ngizwile no CHW la bethi hayi sikubona lo ikhuphule kakhulu kodwa sisafuna uyikhuphula njalo. Cha hayi bazule bayikhalele kakhulu. Ngqongqoshe mhlawumbe umuntu ke sibona sila namhlanje St Apollinaris sibekwa yini la? Ntokozo sisesibhedlela esibizwa ngokuthi iCent Apollinaris. Isibhedlela lesi okwakuyisibhedlela sesonto. Yes. Kudala ngaleso sikhathi ke sasibiza ngokuthi St Okhawu. Ingakho kudidwa ilamagama amabili. Kwakuyisibhedlela sama missionary. Sise Dr NDZ municipality njengobusho. Sibhedlela sisemakhaya. Esiphakathi nje impela kwemize emakhaya. So ngijabule kakhulu ukuthi ngifike kulesi sibhedlela ngoba umuntu usethole ama complaints amaningana ngaso isibhedlela ukuthi khona izinto ezingenzeki kahle. Ngifike angisho nje Ntokozo ukuthi ngifike ngihambela phezulu impela. Ngisho ukuthi namhlanje sophuma silandelana no CEO. Ngiyothi ngihamba no CEO webehamba namanye ama managers. Kodwa ke ngibonile Ntokozo ukuthi abantu abakulesibhedlela bayawuthanda umsebenzi. Abantu abakulesibhedlela futhi bayawuthanda umphakathi ngoba ama conditions amanye abasebenza kuwona awamahle ngeneze. Ukube bekwabantu nje abanormal ngaba basekho la. I-ward ne-ward ke liba nomuntu esikubiza ngokuthi u-operations manager OOM nabo nawo balalela uyazi ukuthi ziningi inkinga ababhekene nazo kodwa ngoba bathanda umsebenzi bathanda umphakathi bathanda nesizwe bathi hayi sikhona. Ngiyakujabulela kakhulu ke lokho futhi ngiyababonga Ntokozo ngomsebenzi abawenzayo nabaqhubekayo ukwenza. Ziningi inkinga esitholile la esibhedlela. Okokuqala nje isibhedlela esidala. Sidala kakhulu and ikhona uyabona ke ukuthi nawo nento endala Ntokozo ubuse uthi ama needs akho unyaka nonyaka ekhula. Uzame ukuthatha lokho okudala uwenze ngakho ama needs noma ufaka ama needs amasha ulokulungisa udonsa ngapha bazamile ke bekwenza konke lokho kodwa sebefike lapha ekutheni akusekho ukudonsa okunye beyond what they have done. Okusho ukuthi ngempela into edingekayo la isibhedlela esisha. Kodwa unfortunately ke ngoba imali azikho sizongakwazi ukuthi sikwazi ukuthi sithi sidiliza yonke into kanye sakhe isibhedlela esisha. So sivumelene ke ne management yase office ukuthi sobuyele emuva siyobheka even if it means ukuthi isibhedlela sabo siqala ukulungiswa section by section. Uyabona nje singenile lapho okutetela khona omama sabona nalapho okuhlala khona izingane hayi si clean isibhedlela. Yes. Si clean kakhulu
ngalokho abokuncane abanakho uyabona ukuthi bayazama kodwa ngenxa yokuthi isibhedlela esidala uyabona ukuthi baqhelelene bahamba ama distance amade even abantu abakhulelwe into engafanele ngabe yenzeka so siyobuyela emuva ke siyoqala ukubona ukuthi kuphi esingakwenza including ukukhuluma nosomabhizinisi ukuthi bakhona yini abangasi-assist akubona bonke abazokwazi ukusakhela isibhedlela sonke but bakhona abangakwazi ukuzama basiqalele nje nge-unit yo-mother and child siqale ngayo sibone ukuthi senze njani singathi thina awethu ama-projects ngoba kwa-government-ke Ntokozo na uqala i-project yokwakha process iba yini kubuzwa kuthiwa yenza feasibility study sikhona yini isidingo thina siyasibona isidingo kodwa kufuneka into ebhalwe phansi okuthatha 2 years kuthatha 3 years ukuthi yenzeke bese ke kufuneka ibudget and so forth so that will take some time so sifuna ukuthi ke while sisaqhubeka nama processes kahulumeni sibe sithola ukuthi abekho yini abantu abawosomabhizinisi abangabambisana nathi babe beqala ikakhulukazi kule part ka mother and child angisho ukuthi abanye akufanele basizakale kodwa uma ubheka i-agency uyabona ukuthi uma ungaqala lapho singakwazi ukuthi isibhedlela sisilungise sikhuluke isibhedlela even indawo yokwakha so singakwazi ukuthi mhlambe kube khona iside esithi siyaqala siyakha khona so nangithi ke ngibona ukuthi hayi angiba adopt impela Ntokozo kusho ukuthi sobe sisebenza kakhulu nabo angisho nje ukuthi ngiphume ngidepressed kakhulu emawodini ngize ngamcela nayo siyo ukuthi angabe engiphathisa ngenhliziyo kakhulu sengibonile ukuthi kubi ngagcina sengishayeka phansi khona la ngilala khona la esibhedlela kodwa ke Ntokozo ngempela isibhedlela cha siyadinga ngempela usizo siyadinga ukuthi silungiswe in fact even ukuthi sakhiwe kabusha kade bengitshela ke uyangichazela ukuthi kwake kwaba khona iproposal ethi cha ngendlela isibhedlela esisidala ngayo ake kube neproposal yokususa lana yokwakhiwa kwenye indawo kodwa kwabonakala ukuthi uma ngabe usisusa la uzobe usiqhelisa kakhulu ebantwini usondeza endaweni ene-CHC so kwa ukuthi ke asike sizama ukubona ukuthi khona within le space esikusona sizosebenza kanjani ngqongqoshe ngakuzwa mawuthena kubalulekile ukuthi uqale uyothola ukuthi kwenzakalani zifikile ikhalazo kakhulu ngale ndawo uyasho ukuthi ufika impela uthi hayi cha ke namhlanje hayi kodwa mawuthi uyafika uyakufica lokho ukuthi abantu bayimisela abantu so ibalekile lento ukuthi nifike nani niqale nithole inkinga bese kuba yikho futhi ukubona ukuthi abantu bengasizakala kanjani sokusho ukuthi ukuvakasha akuziwa ngoba kuzoliwa kuphela kusuke kufaka nakho ukuthi sizobheka ukuthi singasiza kanjani uyabona nje Ntokozo sithola ama complaints amaningi kakhulu ngalesi sibhedlela ordinarily uma ngabe besihlele ema-office lapho sahlala khona ngabe kade sasivala singabuzanga ukuthi kwenzekeni kodwa uma usufika ubalalela uyabona ukuthi ngeke labantu benza konke okusemandleni abo inkinga yini abasebenza ngayo ebahluphayo so uyazi ke mina umuntu menza wrong ngiyasho ngiyathanda futhi na ukuthi nalabo benza kahle sibancome so inkinga enkulu Ntokozo indlela indawo abasebenza kuyona mina kodwa ngiyakunqoma ukuthi basekhona ngoba hayi ukube abanye abantu uyabona ukuthi ngempela ngabe bavele bangavuka the following day sahlangana ne-resignation letter umuntu esethi hayi angisabuyi lapho kodwa ke siyababonga kakhulu kulokho and sizobambisana nabo ukusilungisa isibhedlela mhlawumbe umlezo ke sesingasale sesiudlulisela nasemphakathini kulesi sigaba samanje i-message yethu esifuna ukuyidlulisela emphakathini Ntokozo eyokuthi umphakathi asifuna ukuthi awungacomplain ngiyafisa nje ukuthi siqhubeke sibambisane nawo nakhona okudlula lokho esikushoyo okwenzekayo esibhedlela ngempela beze kuthina kodwa ke uma ngabe kukhona lokho okuncane okwezikhathi nani uCEO ukhona ama managers akhona bawakhulumise uma ngabe bengakwazi ukukhuluma nabo baphinde babuye kuthina bazocomplaina but ngifuna ukwenza icommitment emphakathini ukuthi cha ngempela sizoyifuna indaba yokuthi sibasiza kanjani ngendaba imali yokuthi kwakhe isibhedlela silungiswe including indaba yokuthi kuqashwe ku-edwe istaff okuyinkinga esibhekene nayo iprovince yonke ke leyo yokuthi staff sethu asanele kodwa ke kukhona lapho ekufuna sihambe siyocela khona sibone ukuthi bakhona yini osomabhizinisi abangafisa ukubambisana noma bangakujabulela ukubambisana nathi kule nkinga esibhekene nayo ayike igama lohlelo kzn.gov.za silishamnani namhlanje sesento khawu St Apollos isibhedlela ke lesesikhulukazi kule ndawo le esikuyona kade sengibheka nje nezitolo lazo kudla uthi ingakuphi umuntu nje bese ezobo walayo yabona sesizokwakha
ekhaya sekufuneka ngazi ukudla kuthengwaphi ngihlale nginezinto eziningi ezenzeka khona la ngiyazi ukuthi ke unyaka lo uyaqala u2026 ngqongqoshe bese ukufisa wona umlayezo nje obheka kubo abasebenzi bomnyango wezempilo ukuthi ke mawusukuqala unyaka kanje yini ebalekile ngiyazi ukuthina kuhulumeni unyaka usuku uyophela ngokufinancially kodwa ke ngokwempilo nokuphila unyaka uqala manje uthini umlayezo esingawunika nje abasebenzi nje ovela kungqongqoshe well Ntokozo into esifuna ukisho kubasebenzi ukuthi sithi siyabonga kakhulu ngomsebenzi abawenzayo basebenzile ngoDisemba abantu abaningi bese ma holiday kodwa ke sesiqala unyaka omusha ke manje kufuna siqhubeke sibe proactive ezintweni esizenzayo sikwazi ukuthi sisebenza kahle nama patients sibambisane nawo sibe icommitment le abanayo njengabasebenzi bezempilo baqhubeke babe nayo ngoba umuntu meze kuma facilities ethu noma ezesibhedlela noma eclinic usuke ethembele kuthini kusuke kungekho omunye umuntu anethemba lokuthi angamsiza so lokho abakwenzayo bokusiza umphakathi abaqhubeke nako so that abantu bakithi bakwazi ukuthi baphile ngifisa ke kodwa ukuthi futhi abasebenzi bezempilo bayazi ukuthi ama patients ethu kufuna siwatreat ngalendlela thina esifisa ukutreatwa ngayo noma ngalendlela esifisa ukuthi abathandiweyo bethu batreatwe ngayo sengigcina ke ngiyafisa nje ukuthi ngithi kubasebenzi bezempilo asibe healthy KZN ngoba sizothi siba healthy nomphakathi nabo kufuna kubonakala nakuba abasebenzi ukuthi si healthy so bese ke labantu labaka abahlangana nami bethi ngisebenza ka Henti ayiphele lento ka Henti bafowethu ika healthy si healthy injalo nje Bathi usebenza ka Henti. Hawu nangu lomfana ka Henti uAbsalom. Angisazi ke ngizoyithini mina lento. Indubo Absalom. Omunye ke lokho ithino nje lento angisazi ke kufuneka kuze kusho mina ukuthi absolutely. Injalo nje bakuthi kumnandi kwaZulu Natal siyahamba. Cha basicelile ke engqongqosho ukuthi ke njoba siuqala unyaka nje kubalekile khona izinto esiyesilokhu siyikhulumisi kakhulukazi la eminyangweni izifo nje ezifana nongculazi no TB sesiyithatha light ukuthi hayi lento siyayibona kuma billboards siyayibona yonke indawo khona ongasazi ukuthi konje umuntu osuke ne HIV umbona ngani ama signs symptoms kwakuyini nginangendlela ke phela uhulumeni asasondelela ngaye ekutheni lezi zifo lezi ayisafani nakudala la kwakuvele kube kubi kakhulu isikhona ke indlela bacela ukuthi asilethe udokotela ke ozofika ake bahlaziyele kahle futhi lento ebakhumbuzisa nje ukuthi lezi zifo isekhona and futhi ezinye zazo ke ziyaphoqa ukuthi kube namaphilisi alandwayo ekuphila nawo njalo sikuzwile ke ngamaholide bulokhu sikhumbuzisa ukuthi ningawayeki ngamaholide wamaholide mhlambe sesingathi kuwaxolela manje njengoba ke sekuqala unyaka ngqongqosho lutho amaphilisi nje isiphila nawo usuku nosuku into engangiyisho ukuthi asingayenzi iholiday yamaphilisi ngoba abantu bathi hayi ngoba isikhathi sikaKhisimusi namaphilisi asike siwabeke nawo aphumule nawo aye kuKhisimusi cha siyaqhubeka ngaleso sikhathi namanje ke siwadla ngempela ke siwadla usuku nosuku ngendlela ekuthiwa siwadle ngawo noma ngaba wana amaphilisi engculaze amaphilisi kashukela awe BP awe hypertension noma yini nje into unurse nodokotela bathe kwena kufuna ukudla usuku nosuku hlala phezulu kwakho asibe healthy KZN isalapho indaba dokotela ke leoneli Meya awusibingelela usithethe ubani okabanozana umnyikoni ngiyabonga ngethemba ngesilona absolutely ngesikhundla zabo ngibingelelo zakwethu mase ngibingelela futhi nababukeli emakhaya okhulumayo uDr Nelile Meya ngudokotela la eSedapoli labe singi-clinical manager ukuzalwa ngiqhamuka eHigh Flats eNzansi eNyakobeni amabanga ami aphansi ngiwenzele eLiffey Flower ngaqhubeka ngase ngayoqedela eThekwini eDurban ngasengaqhubeka ke eThekwini ngangena medical school eNelson Mandela School of Medicine ilapho khona Okay ngicela ukuphuzisa amanzi njengoba bathi le emakhaya abakuzwa le konongoma Nkosi yami kohlabisa bathi abawufinyelela ivoice abayitholi ngizophinde ngicela ukuba check ukuthi seniyamuzwa ni awuphinde uqhubeke ke edokotela
Okay, ngifunde e-medical school eNelson Mandela School of Medicine. Ilapho khona ngiphume khona ne-degree, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. Ngase ngasebenza ngenza internship yami eGandhi nase-Eddington. Ngifike la eSentokhaya ngenza i-ComServe. Ngo-2016 loke ngifikile ngila ngagcina sengithole ne-diploma in obstetrics. Cha, dokotela siyabonga. Mhlambe ke umuntu mangathiwa nje umpha iminute umchazela ukuthi yini ingculazi njengoba sase kwaba isifo abantu abangasithatha serious asebethe cha isifo esiphila yini ingculazi mawuchazela nje ugogo lapha ekhaya. Okay, basikhuluma ngengculazi noma ngesandulela ngculazi pheceleze noma ngesingisi. Igcwala ukuthi sikhulume nge-HIV siphinde sikhulume ngani nge-AIDS. Okay. So masikhuluma ngesandulela ngculaza ilapho khona umuntu esuke egula khona kunegciwane eli-attacker amasosha omzimba omuntu. So amasosha omzimba ajwayele ukuthi a-attackeke ama-CD4 count. Okay. Yes. So amasosha omzimba abaleke kakhulu kuthina. Manje manike ngiyakhumbula kusenama CD kudlala ama CD njengoba sekwaba ama memory stick manje mhlawumbe accessiwa ama memory something. No. Oh kuse CD. So le CD4 esikhuluma ngayo sikhuluma ngama cells egazini. So amasosha omzimba ilawo esikhuluma ngawo. So abaleke kakhulu amasosha omzimba ngoba uma ugula noma ngabe uphethwe umkhuhlane noma ngabe yini ekuphethe iyona ekwazi ukuthi ikulwele emzimbeni wakho. So mase sikhuluma ngengculaza sesikhuluma ngesigaba sokugcina sesandulela ngculaza. Ilapho khona umzimba wakho awusakazi ukuthi uzilwele namasosha omzimba akasakwazi ukuthi azilwele. Ilapho khona ugcina usuthola ukuthi umuntu uthola lezi zinto esizibiza ngokuthi ama opportunistic infection. Yes, so izinto ezinjengo TB nama cryptococcal meningitis. Hey, wayichaza mnandi dokotela. Ngiyazi ukuthi mangithi ngizothi ngitshela ukuthi ibonakala ngani. Ngoba usuthe wena ziningi lezi zifo ezithatha amathuba. Kungenzeka ibuye ibonakale nangalezi zifo ezithatha amathuba ibonakale. Kodwa nje mawusummarize ugogo lapha ekhaya ungathi ibonakala ngani mayisuke sisondele. Okay, zikhona izimpawu esikwazi ukubona ngazo umuntu afika ngazo. Kodwa engizocela ukuthi ngicacise ukuthi masikhuluma ngengculaza noma isandulela ngculaza angikwazi ukuthi ngithi unayo ngempawu kuphela. Into eyumnqamla juqu ukuthi sikucheke igazi. Igazi lona elikwazi ukusho ukuthi impela ikhona yini ingculaza noma ayikho. Kodwa ke izimpawu umuntu angafika nazo esibhedlela impawu zokuthi umuntu angaba nomkhuhlane, umuntu abe nemvilaphu zivuvukala emzimbeni imvilaphu zakhe, bethu uyagwinya umuntu kube kuhlungu ukudla kungehli kahle nanokuthi abe ne-rash emzimbeni, abe nenkinga yesisu, so isisu inkinga yohudo. Uhudo? Yebo. Ewu, uyazi uyagadla dokotela. Phela lezi zinto ezibalayo zike zathi ukuthi phela unyaka uqala kodwa ke sithatha ukuthi inyongo dokotela. Inyongo yebo. Cha, ngiyakuzwa dokotela ngiyakuzwa. Mami ke dokotela ngiyazi sabantu abasebenzayo esivika nangomsebenzi isikhathi asikho. Kubaluleke ngani sihlale siyithese njengoba usho ukuthi igazi nani for izifo nje zonke ke emzimbeni manje singasabheki ingculazi kuphela. Okay, kubaluleke kakhulu. Ikakhulukazi njengoba siqala unyaka asikhumbuleni ukuthi sivele emaholidini amade amnandi sibona abantu ekade sabagcina empilweni zethu kodwa noma ngabe kade sabagcina asiyazi impilo akade beyiphila lapho sikhona. Bambala abantu abangathi manje before behlangane nalabantu bakwazile ukuthi bathi ake sihlole zonke izifo ezithathelanayo before ukuthi siqhubekele phambili. Igoli bafikile abasegula abanye baye egoli asikasho kodwa ukuthi ake sitesteni phela. Asikasho besijabulile nje ukubabona. So kungenzeka ukuthi uzigcine uright unyaka odlule kodwa kwaba noshintsho kuyophela unyaka. So njengoba kuJanuary kuqala unyaka kubalekile ukuthi uzazi ukuthi miphi ngesimo sempilo. Makukhona ushintsho osolukhona sekufanele ukuthi wamukele isimo sokuthi usuzophila impilo eshintshile mhlambe masithi unesandulela ngculaza usuthatha amaphilisi osofanele ukuthi uwathathe ngoba ka health into esithanda kakhulu ukuthi if ukhona ukugula onako fanele sisheshe siqale i-treatment noma sikunikeze imishanguzo ungaze ugule ulale phansi. Ngiyazi dokotela ke ukuthi khona iningi lethu makuthiwa nje udokotela nje sekukhona into esibona ngathi igazi umfutho wegazi kuphezulu noma khona ukushukela okufufusayo siba nalento
yokungayi accept isifo lesi iyiphi into oyinike umlayezo umuntu ongavuma uku-accept ukuthi usefikile phela naye kulento akekho ngekafike uyohamba ufike kokuthile kulezi zinto esihlale sixoxa ngazo la iyiphi indlela yokuthi wena accepta ngalolu hlobo nalolu hlobo okay ziningi ngempela izimo lapho khona uthi ubona ipatient lapho usuyamtshela imphumela ngabe imphumela ye-TB imphumela ye-HIV noma ekashukela noma ekamhlalelweni olodwa ukuthi njalo nibaxoxele nje yebo kukanjalo mina ngaba nenko ungathi uqhamuka ukuthi we wemfowethu ubusubonile ukuthi konakele kanjani manje kuba nendlela futhi enibatshela ngayo yebo kuba nendlela awubesana umuntu umtshele ngathi into kade ayilindele ngoba akuyona into kade ayilindele lokho kusifundise kukhulu singabahlengikazi nangodokotela ukuthi fanele sibe nozwelo makwenzeka ukuthi umuntu sikhuluma naye siyamtshela ukuthi imphumela yakhe ibuya kanje bancane abantu abazovuma ukuthi hayi ngiya-understand dokotela ku-right uyabona abanye uthuthi uyabatshela umuntu angafuni ukwamukela athi nje ngisicela kwamanje angithandi nje nanokuthi ngiqala amaphilisi ngisacela ukuthi ngihambe ngekhaya umsebenzi wethu ukuthi sibakhuthaze sibatshela ukubaluleka kokuthi uqala amaphilisi eli kusiza ngani kumuntu nanokuthi sibakhuthaze sibatshela ukuthi impilo ayipheli la iqala la entsha impilo kodwa noma ngabe siqala into ebalekile ukuthi wazi ukuthi yini sekufanele uyenze ehlukile kunokade uyenza asebenzi ke sodwa ngoba akhona ama-social worker akhona ama-psychologist akhona nama-counselor thina njengabahlengikazi nodokotela sikulapha ngokuthi sikunikeze imithi kodwa abanye abantu badinga ukuthi balapho emoyeni nasekhaya kuye nakumfundisi yebo ayi uyazi dokotela uvala uthinte lezi ndawo wathi omnye dokotela ngithelelwe uwe mina lento uyitholaphi ngoba ngiyazi mina lento uwe manje ongithelele so ke izimo esibhekana nazo isifo ke lesisofuba ungigoqele sona ngeminute elilodwa yini isifo sofuba okay isifo sofuba sibiza nge-TB idalwa igciwane sibiza nge-Mycobacterium tuberculosis so basikhuluma nge-TB abantu basitshela ukuthi sikhuluma nge-TB yesifuba kuphela cha yebo iyona ejwayelekile kubantu abaningi kodwa ngenzeka ube ne-TB engaphandle kwasesifubeni ube ne-TB esiswini i-TB ekhanda ne-TB emathambeni so kubalekile ukuthi wazi ukuthi ithelelana kanjani i-TB so i-TB ihlala nje emoyeni ngenzeka sihleli la kunomuntu one-TB akayifakile imask asuke akhwehlele noma athemule igciwane lihlala emoyeni uyafika wena uyaphefumula ulifaka ngaphakathi kuwena so kuningi nezinto okufanele uzazi mase kukhulunywa nge-TB ukuthi eyakhe i-TB enjani i-TB lejwayelekile noma i-TB ezodinga ukuthi udle treatment mhlawumbe u6 months u9 months u12 months noma u18 months i-TB ozoyidlela amaphilisi lawe esiwaziyo noma amaphilisi ahlukene shothi sekuno MDR no XDR lapho hey ayi dokotela kuyasho lento wayiyele esibhedlela futhi usaqhubeka uyayifundela e-university futhi usaqhubeka nokuyifundela ulokhu uvela uyichaza icace pha manje ngizusho ukuthi sekhona ne-TB yesisu nezinwele neyamakhala kukhona into enjalo i-TB yesisu eyamathambo neyasekhanda ayindwele hey ukhulela le emakhaya phela mina angaze ngihlangane nomuntu nje kubulawa i-TB ethambo angaze ngihlangane naye sihlale sigingwa ile yesifuba nje siyazi cha ngiyajabula ke mhlawumbe iphindlela kufuneka senze ngayo ekhaya mase kukhona esimthole enalesifo okay kubalekile ukuthi masithola umuntu enalesifo ekhaya ukuthi simsupport ayikho into edlula isupport aqala i-treatment adle imishanguze yakhona kunezinto ezincane nje esingazenza ekhaya ukuthi sihlale siwavulile amawindi njalo ngoba i-TB ihlala ikemoyeni so mawuvula amawindi i-TB iyafa ihlangana nelanga nanokuthi umoya ongaphandle uyakwazi ukuthi ubuyele ungene ngaphakathi so i-TB ikwazi ukuthi iphumele futhi ihamba ngomoya ihamba ngomoya yeheni nakho ya nizwileke bafowethu gadana umoya uvela uminca ungaphefumulo okungcono ngoba ingazi uyidonse usho njalo dokotela hawu wena udokotela ethi sikaphefumule cha wedokotela uyazi ke ngiyazi ukuthi ke sinazo izinkinga la ikakhulukazi KwaZulu-Natal la uthola ukuthi kunensizwa nje iyafisa ukubuyela ekudleni amaphilisi mhlambe yagejana no sisters thizeni nje lapha esibhedlela noma eclinic bangazwani ithi
igeje insuku ezithile uyafisa odwa ukubuyela ekuthatheni amaphilisi akasabathathi uyawuthina umlayezo wakho ukudlulisela kulaba futhi abangasawathathi amaphilisi noma ngaba wana kashukela awesifo sofuba noma umuntu nje oseka amaphilisi odwa kumele ngabe uyawadla omunye efisa ukubuyela kodwa esaba ukuthi hey bazofika bethethe odokotela lapha ya okay umyalezo wami engamnikeza wona lo muntu ukuthi ashaye umuntu esibedlela asilwi namuntu yebo sikhonela ukuthi sikweseke sikunikeze support uyabona so yebo ikhona inkingo benayo egcine isikulidele ekutheni uwayeka amaphilisi kodwa buyela uzephi uzesibedlela ngoba kunezinto kwa health esithanda ukuthi sizihambise phambili ukuthi once watholakala ukuthi uyagula qala amaphilisi uqala amaphilisi kunyusa amasosha omzimba njalo ngichazile ukuthi amasosha omzimba abaleke kangakanani empilweni yomuntu so ukuhlala ekhaya ugula ungawadla amaphilisi ayehla amasosha akho omzimba uzogcina usugula kakhulu usulala phansi sogula futhi nesikhathi eside isikhathi sokuthi usinde sibe side kakhulu so ngamkhuthaza umuntu ukuthi akeze emtholampilo wedike eclinic noma ke sibedlela sikhona sokulapha sikunikeza amaphilisi ube right St Apollinaris umphakathi wala endaweni uyazi ke wena izigulo esihlangana nazo kakhulu nento ezihlukahlukene ungathini umlayezo ongawunika abantu ke manje bala Sandokhaya umlayezo ongawunika umphakathi okay umphakathi kakhulukazi umphakathi wase Sandokhaya noma nje imuphi umphakathi okhona umyalezo esingawudlulisela ukuthi number 1 kubalekile ukuthi uzazi ukuthi umiphi ngesimo sakho sempilo kungenzeka ukuthi usigcine uright kodwa kwahamba isikhathi kwaba noshintsho uma khona ukugula onako shesha uthole usizo yemtholampilo wedike eclinic noma ike sibedlela sikhona ukuthi sikusize uma khona inkinga onayo mhlawumbe ukwazi ukukhopha noma ukwamukela isimo sokuthi sekhona ukugula okusha ikhona indlela esingakusiza ngazo esibedlela and noma ngabe udla amaphilisi awuzidleli wena wedwa udlela umndeni wakho ngoba khona into esithi you equals you lapho khona sikhuluma ngani nge-HIV shuthi igciwane likhona emzimbeni kodwa mawadla kahle amaphilisi masikuchecka igazi elebhu likhona impela igciwane kodwa lincane asikwazi ukuthi silikale lapho kuchaza ukuthi awusakwazi ukuthi uthelele omunye umuntu ngesifo ngokuqala yazi ngushayela ihlombe lokho indaba ezimnandi sengiyakwazi nginalo ngingakwazi ukudlulisela yebo if wadla kahle amaphilisi ne-viral load i-lower than detectable absolutely sibonge kakhulu dokotela ngesikhathi sakho kumnandi ukuxoxa nawe uyabona nawe benginika u2 minutes nawe kodwa sengidonse wonke u15 ngoba uyezwakala uyalaleleka siyabonga kakhulu dokotela ngqongqoshe ngizweke bekuncoma kakhulu bethi they can't wait for lo mjovo lokhu ngathi ubatshela ngawo kule insuku kuthiwa kunomjovo ozayo lapha PrEP umjovo ozayo PrEP but we can't wait ufika nini lo mjovo bencoma ukuthi hayi siwuzwe kahle siwuzwile futhi ulindele ngqongqoshe hayi no uyeza umjovo uminister ngicabanga ukuthi naye uzoqala awumemezele kodwa ke thina sitsheliwe ukuthi sizothola ngoFebruary and into esizoyenza nesavumelana ngayo ukuthi ama clinics azoba nawo umjovo lawo ekuzoqala ngawo ngoba uzogcina ukhona yonke indawo kodwa kukhona ama clinics ozoqala ngawo so bese siyawahlanganisa ke ilist yawo siwamemezele absolutely siumnyango ke thina ovuleleke kakhulu ngoba sisebenza uyazi ngqongqosho khona abantu abangazi ukuthi sinezinhlelo zokuthi singene emzini yabantu sihambele nje emzini yabantu siseyumnyango wezempilo sinawo futhi omunye osifake ezikoleni phakathi sihambele ezikoleni sinawo futhi sikhona yonke indawo ukuthi yona ufuna ukusithola ukuthi singakuphi bese ke sikulekelela enkingeni esukubhena nayo sinaye kudade wethu la ukholi Nxasana awushethe ubani wakabani wenzani la emnyangweni ngibingelele kuNgqongqoshe ngibingelele Mr Maphisa absolutely ngibingelele ubuholi bonke obukhona be-department nabo colleague ngibingelele nasemakhaya ngiukholi wakaNxasana igama lami ngihlala kwakhona la kaMaskanda uJPP municipality ka ward 1 endaweni ekuthiwa Simaye ngihlala khona ngisebenza district office coordinator ku healthy lifestyle coordinator awuzwake kuyiprogram ehlanganisa health promotion iphinde ihlanganise school health mhlawumbe ungasitshela ukuthi kwenziwani la ku school health esikwenzayo ku school health ikakhulukazi nje zonke insuku ama teams wethu ayaphuma aye ezikoleni masiye ezikoleni sisuke sobhekelela abantwana ke siyokwenza lokho kuthiwa uscreening
sifike sibheke abantwana ke mangabe senza screening ukuthi baphile kahle bakhula kahle yini mase ba screena sibheka izinto eziyingqinamba eziphazamisa ukufunda kwabo ukuze sibone mhlambe silinganiso nje umntwana siyamchecka simbheka amehlo wakhe ukuthi akanankinga uyakwazi ukubona ngoba kuzophazamiseka ukufunda mayengaboni kahle ngokunjalo mhlambe umunye unenkinga zendlebe siyambheka naye mayenenkinga yendlebe simidlulisele udokotela okumele ukuthi akambone nophazamisekile mhlambe ngokomqondo ngezimo ezithile mhlambe ucindezelekile ngendlela ethile nakhona siyarefer kuma social workers refer na kuma psychologist bonke abantwana bethu ukuze basizakale bangaphazamiseki ekufundeni kwabo. Ngiyazi ukuthi njengabantu enisebenza ngabantwana lapha ya iba khona lento ukuthi anikwazi ukumthinta umntwana ningavumelekile nabazali ningavumelananga imuphi umlayezo enifisa ukudlulisa kubazali ukuthi bekwazi ukunika phela imvume zokuthi nikwazi ukusebenzisana nabantwana. Esiye sicele kakhulu kubazali nje ukugcizelela kakhulu ukuthi kukhona amaphepha bafike nabantwana okuthiwa ama consent form. La consent form yona into esinikeza ke imvume ukuthi sikwazi ukuthi simsebenze umntwana sivumelene nomzali wakhe okanye mhlambe noma umgadi wakhe. Siye siceleka abazali ukuthi baligcwalise lonke leliya form ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka mhlambe umzali avela sayine kube kuphela engazange azathike lapha ukuthi ngiyavuma ukuthi umntwana menzeni. Siyacela abazali ukuthi baligcwalise lonke amagama wonke omntwana nesibongo somntwana umntwana uthi uzalwe nini abese yathika ukuthi ngiyavuma noma athike kuchama ngabe ngavumi. Kodwa ke abanye kuyenzeka mhlambe athike ucha abantu abadala kakhulukazi labantwana abahlala nabogogo uthola uthike ucha bangabe usuthu mhlambe abathimi bayamfonela umzali ukuthola ukuthi hayibo gogo bo understand ukuthi umntwana kwenzakalani athi hayi mntanami bengikade ngingazi ukuthi mina bengisayina nje into ebeyishoyo. So siyagcizelela kakhulu ukuthi bakwazi ukuthi bathike ukuthi nje yebo ukuthi basivumele ukuze abantwana sikwazi ukuthi basizakale bese besayina ke futhi ngezansi ku consent form ukuthi bayasinika imvume ukuthi abantwana sibasebenze ukwenzela ukuthi noma sesiyabadlulisa abantwana abadinga ukuthi sibadlulisele kweminye iminyango kwamanye asisebenzisana nama stakeholders amanye makunesidingo kube ukuthi umzali uvumile kungabi ukuthi useyathuka masekuthiwa hayi sesimse kuma social work hayi sesimse sibhedlela athi umzali angiyazi lonto kubalekile ukuthi basivumele. Siyabonga. Ngiyazi ukuthi ke nebantu enisebenza kakhulu nangento ukuthi abantwana nibakalekele bagomeke kwasha kwacima. Siyazi ke ngo COVID isikhathi sa COVID yafika lenhlese leyo kwenza abantu ukuthi bengabe besayithandisisa lento yokugoma abanye bengayiqondi futhi but ke nina nabantu efuna nisebenze ngabantwana beqhubeke nemigomo le eyayivela ikhona isilekelela ezifweni eziningi mhlawumbe ukukhumbuzisa nje abazali imiphi lemigomo ekhona ekumele itholwe abantwana andifika ngaziphi igaba ngeminute nje lodwa. Umgomo yabantwana ke sicela kakhulukazi kubazali mayezala umntwana esibhedlela nje usuku lokuqala kaphuma umntwana engagonywanga uyanikezwa lapho lo mgomo ukuthi uphole umvimbela ukuthi angabi novenhle uyanikeza umgomo ukuthi uBCG omvimbela ukuthi angaphathwa yiTB. Kuyenzeka kube khona mhlambe abantwana abanezimo ezithile abadinga ukuthi bathole lo mgomo ukuthi uhepatitis kodwa kubona ke bonke abathola lo kushiyana isimo. Siphinde futhi simbuyise umntwana wethu siyacela kubazali siyaqoquzela nasemphakathini yethu ukuthi mayiseno 6 weeks siyambuyisela futhi eclinic la afika aphinde khona athole khona upolio aphinde athole uBCG uthole upholo athole uPCV. uPCV uvikela ukuthi angabi nepneumonia. Siphinde futhi simnikeze i-hexavalent. Hexavalent inqanqathela yemgomo e6 la evikela khona ukuthi angabi nenkinga zokuthi aphefumule umntwana. Simnika urotavirus. Urotavirus sivimbela ukuthi umntwana angabi nenkinga yesifo sohudo. Siphinde simbuyise ke manje ku10 weeks. Ku10 weeks simnika uhexavalent lo sithe inqanqathela yemgomo. Lezi zinto ufuna ukuzazi nje zonke. Kubalekile ukuthi abazali bazi ukuthi ngalama date okuthiwa mbuyisa umntwana mbuyisa. Kulo 10 weeks uzothola uhexavalent. Lo oyinqanqathela yemgomo le e6 evimbela ukuthi angabi nenkinga eziphathelene nokuphefumula. Siphinde futhi simbuyise ku14 weeks. Siphinde simnikeze futhi urotavirus, siphinde simnikeze uPCV, siphinde simnike uhexavalent. Lapho ke futhi ke umgomo ke sebuya u14 weeks. Kube nale gap ke kodwa kusho ukuthi makuthiwa abuye emva kwa6 months umntwana usamzisa uyaqhubeka uyamzisa njalo ngenyanga ukuze kubonakala ukuthi ukhula kahle yini isisindo sakhe umntwana akanciphi okanye mhlamba kakhuluphali kakhulu. Mase no 6 months siyaphinda futhi siyambuyisa umntwana wethu siyacela ukuthi abuye umntwana wethu aphinde azogoma
usezogomela isimumbungwane ke manje lesi sithi ke measles rubella bayagoma ke begomela wona isimumbungwane ku6 months siphinde sibabuyise futhi ku9 months sesizobanikeza futhi uPCV wesithathu uPCV ngithi kusayilo wayesithi sivimbela ukuthi bangabi nenyumoni ku12 months siphinde futhi sibabuyise sebezogoma futhi sephinda udozi yesibili ke manje yalo measles rubella lo esibiza ngoMR. Okay. Siphinde sicela ukuthi abazali baphinde bababuyise futhi abantwana bethu ku18 months sebezothola ke manje uhexavalent ka4 okuhexavalent lezi zinto zonke zimahala nje. Zimahala akhokhwa ngisho isenti. Akhokhwa lutho. Ngizwa kahle. Then ke siqhubeke futhi nabantwana wethu mangabe seno 6 years simgomela ke manje wakhula bo lo mntwana simgomela ke manje udiphtheria usuke seke esikoleni ke lapho simgomela idiphtheria kodwa idiphtheria ke isuke ingasekho strong njenganale emgomo othola njengana hexavalent kodwa kusuke kuyidoze kumele ukuthi akayithola siqhubeke ke ku9 years ke manje sinomgomo wamantombazane esiwenzayo ezikoleni okuthiwa HPV la sivikela khona ukuthi abantwana ekukhuleni kwabo bangabi nomdlavuza bomlomo wesibeletho so ku9 years ke la sibona siyesitarget ke abantwana kusukela ku grade 5 kukhuphuka kuyaphezulu noma no9 years eka grade 4 but siyamlinda ukuthi afike ka grade 5 ukuze sizokwazi ukubona ukuthi abantwana bethu abaphindeki ugomeka ngendlela siyabavikela ke nabo ukuthi bangabi nomdlavuza bomlomo wesibeletho nakhona siyacela ukuthi basayinele abazali nabagcini babantwana ama-forms lawa avumayo ukuthi umntwana asibahlelisike ngoba kubuye kube nento ukuthi kuthiwa siyabahlelisa kuwona okuhlela sivimbela ukuthi bangabi nomdlavuza womlomo wesibeletho siyacela nakhona ukuthi basayinele abantwana ukuze abazali ukuze abantwana bethu bakhule bebantwana abaphilile siphinde ke ku12 years la suke sesigoma khona manje udiphtheria futhi wesibili ke manje o12 years ke basuka abanye baku grade 6 abanye baku grade 7 abanye sebe ku grade 8 imi kanjalo imgomo yethu shuthi umuntu ugcina emhlabeni ukugoma esena 12 u12 years ogcina kona kodwa phela kuyenzeka ke mhlambe maqhamuka ke kube ne-outbreak thizeni bese kuthiwa asoba boost abantwana siyabaqhubeka ke siba boost labo abantwana cha iyezwakala manje ke lo msebenzi lo enwenza nithi umsebenzi esingathi ubaluleke kangakanani ikakhulukazi nje ngibuka la entweni yesikole kubaluleke ngathi ke abazali beqonde ukuthi kubaluleke ukuthi bazi sinazi uhlelo la health olubakhona esikoleni ngiyakhumbula nje nami ngimncane ngatholakala ngohlelo la khona esikoleni nganginenkinga yendlebe ngihamba ngaze ngawufika eThekwini ngisuka le emakhaya mina ngijabula ukuyobona ulwandle kodwa ngayibona nje indaba yendlebe ngagcina ngibone nolwandle ngenxa nje ukuthi ke u-school health wawuthola ukuthi nginenkinga yendlebe umsebenzi obaluleke ngani lenwenzayo ihlelo le yaka school health ibaluleke ngendlela esimanga ngoba kukhona abantwana abakhula mhlambe umzali anganothisa umntwana ukuthi unenkinga kodwa mangabe kufika lolu hlelo lolu ka school bezombheka umuntu esikoleni babe nako ukubona mhlambe umzekelo nje uthola ukuthi umntwana uzaba namagwegwe kodwa abazali bazakwenza ngathi mhlambe kuthiwa nomkhulu wenamagwegwe nosibani wenamagwegwe so uyakwazi ukuthi ku-school health bababheke labantwana babathathe babadlulisele ngemvume yomzali babadlulisele ezibhedlela ukuthi bakwazi ukuthi babone basizakale labantwana abaqondiswe ngokunjalo mhlambe ke nabenenkinga zamehlo siyakwazi ukuthi siba-check sibone ukuthi umntwana uyabona yini kahle emehlweni mangabe nenkinga ke lawo mehlo nakhona adluliselwe abone odokotela bakwazi ukuthi bamsize emehlweni wakhe nempilo ke nje yonke yomntwana ke kubalekile ukuthi ngiyazi ukuthi ninohlelo kwefundo lwe-TB enibikade saliqala nje lwenziwayo la ekoleni nilibona lihamba kanjani kule region luhamba kahle kakhulu uhlelo lolu lwaka-TB ngoba izikole njengamanje sesizenzile ziwu-60 ezikoleni eziwu-60 esizenzile kukhona eziwu-60 esasinikezwe Department of Education esisebenzisana nawo kulo 60 esasinikezwe Department of Education sesenze 40 kuzona but izikole zizonke kukhona ezinye besizithagethe ngokuthi sibuke ukuthi angakanani ama-cases we-TB kulezo ndawo sazenza lezo zikole zakhelene nalapha lunempumelelo enkulu kuhlelo olwenziwa ngoba njengamanje sinabantwana abawu-17 abatholakale njengoba kade kwenziwa le program yaka-TB ezikoleni 17 otholiwe waqaliswa kwe-treatment kulaba abawu-17 baqaliswa kwe-treatment kukhona abanye okuthema ngabe kulandelelwa kiwa nake emakhaya kuyobhekwa ke manje kuyokuscreenwa emakhaya kokhwehleliswa nakhona kwakhona abanye abatholakala abawu2 kusho ukuthi ke ngale program nje soloko iqalile ngoMarch 2025 kuze kuzoba manje sinabantu abawu19 abaqaliwe abaku treatment no mkhulu umsebenzi wenziwayo ngiyazi ke ukuthi ke
lolu udaba ohlale likhulunywa njalo sike sahambela nalapha ezibhedlela zethu nje bade kuwo Christmas ko New Year sibheka into le yokukhulelwa kwabantwana iyethini ke kule region nabantu anibone ngathi phezulu kakhulu nisebenza kanjani nina ke enisebenza nabo abantwana eduze uhlelo ke inkinga ke bisinayo nathi njenganawo wonke ama district yobantwana abasha kodwa ke zikhona inhlelo esizizamayo kuma facilities wethu kunama program aqondene no AYFS okuthi iprogram yabantu abasha leyo abangena khona nje noma ngabe isikhathi sini bakwazi ukuthi bayosizakala abathole lo sizo abalidingayo bese kuzothi ezikoleni siyawenza ama awarenesses njengoba uqalile nje unyaka sizabe siphuthuma senza kakhulukazi sitarget grade 8 la sibafundisa khona na ku primary swashing ngemuva sibafundisa ukuthi abazivikele kanjani sibanikeze ulwazi siyesenza ukuthi mhlambe senze izinto ezinjenganama dialogue khona ezikoleni ukwenzela sithola ukuthi yini le eba nomthelelo ekutheni abantu abasha babukeke bekhulelwa kangaka baye basitsheleke izinto ke ukuthi yini abasuke eyenza ukuthi abanye mhlambe kuze kube ukuthi bayakhulelwa abanye kusukuthi baswela ulwazi abanye baye beshoka inkinga zabo ezahlukene ukuthi bebengenalwazi omunye mhlambe athi bekukude ukuthi ngihambe ngiye ekliniki sibafundiseke sibanikezele ulwazi sibagqugquzela ukuthi abasebenziseke manje inhlobo zokuvikela zonke ezikhona eminyangweni umuntu aye ekliniki eleduze kwakhe mabeke ezikoleni siyababhuka ukuthi ke mawuye ekliniki masuthola isikhathi uzofika ekliniki ucela uNesibanibani okuyena osuke uchampion ka AYFS ozakwazi ukuthi akuattende akusize inkingeni yakho leyo osuku zenawo ngaleso sikhathi ayi siyasijabule kakhulu ke masenithole siyathi izikole seyivulile siyathi nizobe nikhona ezikoleni nisebenzisana nomnyango wezemfundo ukuthi kwathi kusizakale umntwana ngoba ithisi umnyango wezempilo sikhona yonke indawo siyabonga kakhulu ngodaba lwakho siyabonga Ngqongqoshe ngiyayithanda into yokuthi masifike endaweni efana nale osuze wayiadopter sisazothatha nangu umfowethu ozongena manje sike sabuka indaba la uHOD ngeviki edlule yokuthi online babathola bebade emakliniki kwesinye isikhathi kanti enye yezinto abantu abanganalo ulwazi ngayo athema ukuthi uyayithola ukuthi abanalo ulwazi sinazo lezi inhlelo futhi ezibuye zisondeza ukuthi imithi ungayithatha eceleni kwala ohlala khona owathi ngqongqoshe mawufika la kwaZulu Natal wathi wena asibize ngekhemisi eduze nawe ngoba kwakuthiwa iCCMDD ngohlelo la National but abantu bakwaZulu Natal bengakwazi ukuyiqonda leyo language ukuthi ithini yalelo hlelo ukubakhumbuzisa nje ngalo kancane esazokhuluma ngayo umfowethu Dokozo uhlelo oluhle kakhulu lolo olubalekile futhi ngoba lenza ukuthi uma ngabe uphuza imishanguzo lezi sihlale sichaza le nto ukuthi imishanguzo akusimishanguzo ka HIV kuphela ziningi ezinye izifo eziphoqa ukuthi uthathe noma udle i-treatment impilo yakho yonke so bonke ke labo bantu abanjalo sithi abaningi babo abadingi ukuthi beze kudokotela every month uma bezothola amaphilisi okwenza kube lula emphakathini ukuthi uyazi ukuthi nakuphela inyanga uzochaza umfowethu ukuthi amaphilisi wathola kanjani akadingi ukuthi eze eclinic uma sebethe ezemva kwa 3 months usezobuya ke emva kwa 3 months bazomcheck abaphinde futhi bamnikeza amaclinic i-treatment yakhe lapho ethatha khona ngenze ukuthi kusema ikhemisi ama-artize ema-mall kuna sinana ama-box ngaphandle kwama-clinic ethu Dokozo lapho ungadingi ukuthi ungene queueini uvela ufike nje ufake inamba yakho ephume i-treatment yakho even eyibhedlela kunama-fasters ayo ikhemisi eduze nawo awudingi ukungena equeueini uyolanda lapho so kuyasiza ekutheni even abantu abasebenzayo uyakwazi ukuthi alanda amaphilisi akhe ntambama noma ekseni before emsebenzini akadingi ukuthi alove emsebenzini siyafisa nje ukubagqugquzela abantu bakithi ukuthi uma ufike eclinic yakho noma ufike esibhedlela buza ngalolu hlelo lweCCMDD esilibiza ngokuthi ikhemisi eduze nawo ukuthi ngingabhalisela kanjani ukuze ngikwazi ukuthi nami ngibe khona kulona Sifundazweni ke kunensizwa la esilekelelayo ke ngaphansi kwalolu hlelo ekhemisi eduze nawe abathi ke ngokwa National CCMDD ngangithi uJudas ke ngiqala ukusibona isibongo sakho kodwa ke hayi insizwa kaJukuda oJukuda ngangithi uJudas ngithi uJudas manje oJukuda laba obani oJukuda oJukuda phela odla ngamandla nanifuna ukucatsha nje ukuze bengabulawa ngesikhathi kubulawa yabona phela ayinto ushaka wayefuna ukukhona yefuna ukubanquma nje isikhathana esincane base bethi laba hayi ngeke kodwa sibodla ngamandla soJukuda thina bayifika cha ngiyayizwa into yakho awusho ukuthi ubani okabani wenzanda emnyangweni angithathe lethuba ke ngibingelele ungqongqoshe
Ngibingelele umphathi wohlelo. Ngibingelele nabalaleli besekhaya. Igama lami ke uNtobeko Juguda. How you do das? UNtobeko Juguda ngokuzalwa ke ngizalwe ngapha ngaseBizana. Ngase ngikhulela eHarding ngapha ngase Ugu. Okay. Ngokusebenza ke ngisebenzela eXhopo e-district office la ngisebenza khona as usokhemisi phecelezi ke upharmacist. Okay. So sithole kahle umuntu ongqo umuntu obusokhemisi. Manje ke awusichazele ukuthi iyini lento yekhemisi eduze nawe mawubeka nje umama osekhaya noma ugogo. Mina ngiyangithanda ukuxoxela ogogo kakhulukazi ngoba yangivimba bengihage la edolobheni. Lezi ezinye ziyangiziba nje zithi ngumkhulu wama-data capture. Yaza ngilenda ngizwe. So nami lo mkhulu wama-data capture. Ngizoyithini le kodwa ke onkonkombaze bengibamba bathi umfana wethu bathi abanye ngumkhwenyane wabo umkhwenyane wethu awuchazela ugogo esekhaya yini lo CCMDD noma ke ikhemisi eduze nawe. Ngiyabonga so ukuthi ngaphambi kokuthi ngikuchaza ngeke ngisho ukuthi uCCMDD umeleni. uCCMDD usho ukuthi uCentral Chronic Dispensing and Distribution of Medicine. Okay. Okuhlelo olwenziwa umnyango wezempilo ukuze kusizakale abantu bakwazi ukuthi bathole amaphilisi wabo kangcono. Indlela osebenza ngayo ke ubhekelele kakhulu abantu abathatha imithi bethathela lezifo ezikuthiwa amahlala akhona okusho ukuthi ke ama chronic diseases. Indlela ehleleke ngayo ke labantu abathatha leyo mithi leyo basuke bezothatha imithi for 6 months engazoshintsha. Okusho ukuthi for lo 6 months isuke singekho isidingo sokuthi uye emnyango wezempilo ngoba phela usuka nje uyothatha amaphilisi wakho. Wasengenelela ke umnyango wezempilo ukuthi ke uhlangane kanye nama private pharmacies namanye ama private institutions ukuze ukwazi ukuthi abantu bakwazi ukuthi bayithola imithi yabo eduze namakhaya wabo. Inhloso yawo ke ukuthi abantu bangakhokhi imali bezogibela amatekisi beya esibhedlela noma beya emakliniki abanye begcina sebecela ama leave emsebenzini ukuze bezokwazi ukuthi baye emtholampilo. So le ndlela ke ka CCMDD isebenza ukuthi ke kuvulwe izinto ekubizwa ukuthi ama pick up points ezizoba seduze ke nomphakathi ukwazi ukuthi nje uhambe uthatha iphilisi lakho noma usemsebenzini ngelunch uthi yakho uphume ubuye emsebenzini noma futhi uma uyakhona ungazugibela uhambe nje usithathele iphilisi lakho ubuyele emsebenzini endaweni eseduze nawe. Endaweni eseduze nawe. Mhlambe ke ubani oqualifya for lokho ngiyakubani ngenze njani bese ngikwazi ngoba ngiyacabanga phela mawuthi ngiziwathola ngisho emakhemisi eseduze nami edolobheni liseduze nami kuzomela kube khona ukuthi wena ke usuyangena kulolu hlelo wena ke ngiqualify kanjani ubani ukwazi ukungena kulolu hlelo. So lolu hlelo ke nje ngingasho ukuthi libhekelela abantu abathatha amaphilisi amahlala khona okusho ukuthi abantu abanezifo ezifana naboshukela izifo ezifana nabo BP izifo ezifana nabo HIV. Okubalekile ukuthi mengabe uthatha amaphilisi wakho akube ustable kwi treatment yakho okusho ukuthi isifo sakho sesicontrolekile sesikwazi ukuthi sisibhekelele ngendlela. Okusho ukuthi ushukela awukho phezulu awukho phansi ukahle nje uyakwazi ukuthi uqualify ke lapho udinge ukuthi ube neminyaka ukusukela ku5 ukuya phezulu uyakwazi ukuthi uqualify lapho udinga ukuthi ube nomazisi okusho ukuthi iID kungaba iID number kungaba iAsylum seeker number kungaba iPassport number uyakwazi ukuthi uqualify lapho kodwa okubalekile akube ukuthi imithi yakho uyithatha ngendlela uyakwazi ukuthi ube stable kwi treatment yakho. Mhlawumbe ukukhumbuzisa umlaleli lapha ekhaya iziphi lezi indawo engagcina umuntu ekwazi ukuthi aye kuzona. Ngizwile uthe amakhemisi siyakwazi ukuya kuyo ngiyabona amakhemisi emadolobheni nakuphi. Iziphi ke mina nje ngihlala le eNtunjambili ikuphi la iziphi indawo engayithola eziseduze nami. Hawu ziningi kakhulu. Njengoba ngeke ngasho ukuthi ke amakhemisi kuya kube ama private amakhemisi okusho ukuthi abo Clicks abo Dischem kanye nawo wonke amakhemisi esinawo emphakathini kuyaba amahholo kuyaba amasonto kuyaba inkantolo itribal court okubalekile nje ukuthi kube khona ngoba inkantolo siyisaba kanje yazi inkantolo volole ngathi bazovusa lokho ya hayi nawo impela kuyakwazi ukuthi kusebenzisane nawo. Okubalekile nje ukuthi akube khona umdlelwane ke phakathi kwayo idepartment kanye nayo indawo le usuzolanda kuyona. So mangifisa ke ukujoyina ke ngiyakubani enze njani mawufisa ukuthi ujoyineke wena ongakwenza umlaleli ekhaya ukuthi uthathe umazisi wakho nje mengabe uya esikhungweni simpilo
mawufika kudokotela noba kunesi ozobe ekusiza usuyacela ukuthi ke ungene kuleli hlelo leli bakuwukuthi amaphilisi wakho uwathatha ngendlela uzobe seyakufaka kulolu hlelo kukhona ikhadi azokugcwalisela lona ekubizwa ukuthi i-collection card ozobe soyayiphatha ke mengabe soyolanda amaphilisi la ozowalanda khona uzobe sekunikeza ke i-list yawo wonke ama-pick up point akhona ongakwazi ukuthi ukhethe kuwona ube sekuyathatha ke okumnandi ukuthi ke njengoba sila KwaZulu Natal ukwazi ukuthi uthathe noma ikuphi la eKZN ama-pick up point esinawo okusizayo ke kakhulu ke la yes akusho ukuthi funeka kuze kube yila clinic yami engakhona impela hey zimnandi lezo indaba mhlambe ke siyathanda ukuthumela thina la ngiyakwazi ukuthi mntanama uhamba ungilandele bakithi siyakwazi ukuthumela umuntu asilandele lamaphilisi impela kuvumelekile ukuthi uthumele umuntu akakulandele mengabe bekubhalisa bazokwazisa ukuthi uyakwazi ukuthi uhlomule abantu ababili abangakwazi ukuthi bakulandele amaphilisi wakho uzobe sowushiya ke imininingwane yabo ukuze kube lula ukuthi bababone mengabe befika bezokulandela mase bezokuthathela amaphilisi wakho nje bazophatha nje i-ID yabo ngoba phela uzobe soyishile lapha yani i-ID number bazobe sebekwazi ukuthi banikezwe noba baphathe i-copy le-ID yakho bazobe sebewathola amaphilisi wakho mhlambe mawukuthi ke ngigejwe nje izinsuku ezimbadlwana zawu10 ngingakwazanga ukuyowalanda iyiphi indlela engikwazi ukuthi ngiyilungise ngaso leso simo ngiyabuka nje lapha yakulandwe ebhokisini thizeni mase ngiyafika ebhokisini sekuze kwashaya isikhathi ukuthi ke la kulandwe khona emabhokisini kuba isikhathi esingakanani cha izinsuku ezingaka kumele ungazeqisi mase zingeqileke ke ikuphi ekumele ngikwenze ukuze ngingabe sengiyalimala phela lo hlelo lumnandi kakhulu ngoba liyakunikeza isikhathi esilingana no7 days udlulile usuku lokuthi ulanda iphasela lakho ukuthi usungaya kuleyo pick up point ufike ubachazela ukuthi kudlulile usuku lwakho kanjeya bazokwazi ukuthi bakunikeze iphasela lakho kodwa ke okubalekile ukuthi awungaphelilwa 7 days ungayanga ukuthi uyolanda iphasela lakho ngoba mawungafikanga izobe selibuyele emuva sekukhomba ukuthi ke ubuyele emtholampilo mfowethu ngiyazi ukuthi usebenza ngemithi wawusunqena ukuba inyanga nje wawusufundela ke khipha amaphilisi but ke into mfowethu lamaphilisi bathi ayababa abaphuzeki umleze niyena udlulisa ukuthi cha iliphuza iphilisi noma libaba linjalo libaleke ngathi ngilokhu ngeliphuzile iphilisi kubalekile kakhulu ukuthi amaphilisi ke siwaphuze ngendlela ngoba mengabe sesingawaphuzi kugcina sekuba nenkinga nalesifo esizama ukuthi silwe naso ngoba sigcina sesiphindeka esengasasebenzi so asiwaphuze nje ebaba enjalo kube khona abazokhala ukuthi mhlambe angiphathisa ngekhanda noma ngiphathise ngokuthi bangabe kukhona isimo esikanjalo ngingakugqugquzela ukuthi ubuyele emtholampilo ufike utshela usokhemisi wakho ukwenzela ukuthi ezokushintshela akunikeze amanye nobutshela udokotela lo ozobuhlangene naye absolutely yini ke le khona insizwe eyiginqa la iphilisi ilishaye ngalezi ithako lezi ezizozutshwala niyayiqhuqhuzela nto ngoba uthi hayi mangilimixa nje nelo kuba idash bese kwehla kahle manje niyayiqhuqhuzela nto yokuphuza iphilisi ngedash noma ngento ezithile noma nifuna amanzi nje kuphela hawu nkosi yami amanzi ayimpilo asingayiphuze ngamanzi singayiqaqi futhi umlayezo wakho ebantwini bakwaZulu Natal kulesikhathi samanje umyalezo wami ulula kakhulu ngingasho nje ngithi impilo yomuntu isesandleni sakhe amaphilisi azosebenza mengabe esegazini asiwaphuzi nje masingawaphuzi angeke azasisebenzele ngemo hayi ke sibonga kakhulu mfowethu ngesikhathi sakho siyajabula kakhulu ngeke ngisakubiza ke ngoJudas usujogoda ngoba sengiyakwazi ukuthi isuka plento hayi ke namhlanje sigadla konqonqoshe ngiyazi ukuthi khona ufuna ukubeka okuncane ngifisa nje uku-add Ntokozo kwindaba kaJudas ukuthi bakhona abawalandayo amaphilisi absolutely ngoba bebalekela ukuthi sizobalandelela avela awashutheke phansi kombhede noma awashutheke phansi komatras ngithanda lokho akushoyo uJuguda ukuthi iphilisi lisebenza nalisemzimbeni ungawathatha amaphilisi bese uyawafihla ngoba awenzeli mina awenzeli umuntu wasekhaya uzenzela wena siyabacela ukuthi abantu bawaphuze ngempela hayi namhlanje ke ikhemisi lihlasele ngempela ngoba nani selingeneke kwavela wangena iprovince uzwe ngubani sihlanganele yana namhlanje sakungena iprovince ke manje ikhemisi uqobo lwalo cha mfowethu sitshela ukuthi ubani wakabani wenzani la eminyangweni ngibingelele umphathi wohlelo kubaphisa ongqongqoshe omnyango mina nginguVusi Dlamini absolutely imanager ebhekele umnyango
weze pharmacy osokhemesi ukuphathwa kwemithi yes shoot masikhuluma ngomuthi nje sikhuluma ngawe lapha eDovisi ukuthi hayi lalela letla khona umuntu othi idololo yini idololo idololo yabona aleke igama ngekho bengisho nje legama ngqongqoshe so la emthini aleke igama ngekho ufaka nyuloli legcineni lolo kubese kuba khona umuntu othi cha ngqongqoshe ngiyakhumbula ukuthi ngelilanga kuzoba lelu hlelo sikusebenze nokuceba lemithi le ehamba ibe nenkinga bengaze kumemeze bona abantu engathi ke kunephilisi la noma umuthi lo othinta isifo sasichenene isifo sasichenene ke isifo esingasekho kakhulu ngqongqoshe abantu abasabhukudi abantu ngasemlizini nje basabhukudi abantu isichenene ke lesingathi ukuthi access isifo esikhona kakhulu engathi ke nephilisi lakhona lenziwa ndawana thizeni la eliphuma khona libe yilo nje ngempela lodwa kwezinye ke zezikhungu zethu sesiyathola engathi kunomlayezo ongazi ukuthi ke bayabika ukuthi seliphelile ezweni lonke noma seliphelile ekhungweni zethu kodwa sithe umfowethu akasondelela ukuzosichazela ukuthi ngabe ithini into ngaleli philisi liyini leli philisi ithini indaba yalo bamaphisa leli philisi libizwa ngokuthi iPraziquantel igama lakhona elibizwa ngalo kodwa ibrand ke yenkampani lele marketha ngalo kuthiwa iBiltricide Biltricide lokho ukuthi iBilharzia kuna yini kehloko semteketizwa lapha iBilharzia isifo isifo iBilharzia isichenene isifo isichenene ngesiZulu isichenene ngokwesilungu ke ibizwa ngokuthi iBilharzia hey amakhulu amagama mina ngoba nechenene mangibhala lapha ngayibonela ulecture ukuthi wenze njani manje ke ithini ke into leli philisi leli philisi ke lona lisizayo ukubulala izilokazane lezi ezikhanda isifo lesi sichenene inkampani yodwa emhlabeni jikelele owakha leli philisi leli bese ke kungabi lula ke ukuthi litholakale kalula nanokuthi ke ngoba into engadingakali njalo lokho kwenza ukuthi ke kwenzeke ukuthi isikhungo sezempilo kuthi naqondana ukuthi khona umuntu osidingayo kanti ngaleso sikhathi abanaso ngoba uma benaso lihlala lize li expire kuhlala kuze expire bese kuqondana ke nokuthi ke umuntu ufika kanti abawasekho ngaleso sikhathi kulesi sikhungo engikuso hayi ukuthi la esifundazweni kusho ukuthi esifundazweni sonke akunjalo ingakho kufanele sixhumane ngaso sonke isikhathi ngingaphindele emuva mina ngingakusizile wena kufanele ngithintane ngoba phela siyaxhumana namanye ama clinic nebhedlela kanjalo uma kungekho kulo district leyo i-district eseduzane inakho bese ke kudinga ukuthi ke kwenziwe ke indlela ukuthi ke kufinyelele kuwena ukwazi ukuthi usizakala ngoba nje ukhona omunye kuthiwa wathi ethi uyalibheka kwathola sel expire leli ngoba lalikade lingasabekade bengalenduza isikhathi eside so nakho ukuhlala ekucheckwa ukuthi izinto za expire kubalekile bese kulokhu kuxoxisenwe ukuthi ke into ekhona kodwa akangabuyela umuntu ekhaya atshelwe ukuthi iphilisi alikho ekubeni ekhona cha impela akufanele kube njalo uma ukuthi alizukwazi ukuthi lifike ngalo losuku lelo kodwa clinic lapho ngathatha imininingwane yelungu lomphakathi lelo kubhekale nokuthi ubani nompilo oseduze kwalapho ukuze ukwazi ukuxhumaneka naye nasefikile amaphilisi ngoba akona amaphilisi wathatha isikhathi eside waphuza kanye nje ulikinqa kanye lilodwa lokho nje isikalo kuya ngesikalo sesisindo sakho mhlambe iphilisi elilodwa mhlambe iphilisi elilodwa no half njalo uphuza kanye bese sekulungile njalo shuthi ke mangikuzwa kahle ngqongqoshe nami ngifuna ukuthi ngoba ngilalelela abalaleli mina akumele ngabe uzuhamba uphindisela emva kuthiwa alikho ngoba lona likhona uyangiqiniseka ukuthi likhona ukuthi kwezinye alisasebenzi njalo kwezinye indawo uthi kwi stock bese labola ngesikhathi labola ngalo manje lokubelanda liphinde libolela engekho zana lesi sichelene engekho lazela baze bagcina nawo sekungazi ukuthi kodwa ke iqiniso likhona lona esifunda likhona nje siyakwazi ukuxhumana thina nendlela esixhumana ngayo ngoba kwi district kuba khona ama groups e district umuntu avela afake egroupini yakhe ngicingile ukuthi
ama-district pharmacy managers ane-group ehlanganise ne-head office uyakwazi ukuthi asuke nje umuntu athi ngidinga ukuthi kanje aqhamuka omunye athi nako singakulokhuza kanje bese kuyalungisa lo mcimbi. Ngiyazi-ke mina sebathi siyavika too much masithi siyayikhuluma yikho sesikulanda uzoyikhulumela ndoda kodwa sesathi siyoliceba iphilisi nephilisi esisuke sizwa engathi kuthiwa lingase lisusudunguya nengqongqoshe. No kunjalo Ntokozo akuqali kuleli philisi futhi akuzogcina la ngoba amaphilisi umakhiwa sake sazama ukuyichaza ekuqaleni kwasho ukuthi abantu basadiniwa bayizwa kahle imoya iphezulu. Iphilisi nephilisi nalakhiwa lisuke line ingredient okuyiyona yona ngqo efunekayo. Amanye akhiwa ngama ingredients ahlukahlukene. So kuyenzeka ke ukuthi laba bawakhayo ngoba wakhiwa ethina amaphilisi laba bawakhayo baphelelwe ile ingredient kwesinye isikhathi laba bawakhayo baphelelwe iwona kamaphilisi. So uma bephelelwe laba bawakhayo kusho ukuthi nathi sizongabi nalo ayibi khona indlela yokuthi nathi sizenzele ngoba asinawo. Kodwa into esiyenze emnyangweni ukuthi uma ngabe kunephilisi elilodwa elikwazi ukulapha isifo lelo philisi lingatholakali ososayensi nodokotela bayahlangana bavumelana ukuthi imapha amaphilisi angahlanganiswa ukuze akwazi ukuthi enze wona lo msebenzi wale philisi elilodwa. So ngaso sonke isikhathi kuba khona lento esibiza ngokuthi alternative. Akekho umuntu okufuna aphume emnyangweni wezempilo engenalo iphilisi ngoba noma lingekho leli lodwa asuke khona amabili amathatha angahlanganiswa ukuze akwazi ukuthi alaphe isifo kuyisona sona esinkinga. No kungqoshe ngenxa yesikhathi sengiyocela usalusa uligoqo uhlelo. Siyabonga kakhulu Ntokozo siyajabula nje ukuthi sibuyile onyakeni omusha sizosebenza sishilo ke sathi kulonyaka hayi KZN yaphila sibe health KZN lokho esoba sikwenza bazosibona yonke indawo. Sivumile ke futhi ukuthi ibhedlela hayi yithi nazo sothi siqede ibhedlela sibe siya nakuma clinic ngoba khona nama amanye uthola ukuthi abe nama challenges ngelinye ilanga soba sesibhedlela ngelinye ilanga sibe kwi-CAT ngelinye ilanga sibe kwi-clinic nje ngoba mhlambe sizwile ukuthi khona inkinga noma khona sisuke sifuna ukuyokudlulisa khona abantu ke abazi ukuthi hayi eduze kwabo soba khona amaningi ama-visits ethu kuzoba ama-surprise visits lapho esingeke sisho kwasekuqaleni ukuthi siyeza basibona ngoba sesithushula. Amanye ke sizongena lana bengasiboni isigqoka igqoko sinjani sibabuka ukuthi benze njani ama-patient uma esingekho lana ebese sesiyavumbuka. Iyahlupha ke leyo nto ngoba kwesisikhathi uthi uhleli la equeuini ucasulwe indlela abantu abakhuluma ngayo nje bekhuluma nama-patients ungabe usakwazi ukuhlala no-2 hours ukuthi ufuna ukuyifihla sewuvele uyavumbuka. Kodwa-ke abantu bakithi abazi ukuthi sikwenza lokho ngoba senzela ukuthi sishintshe indlela abantu bakithi abaphatheka ngayo ey'khungweni zethu. Ngiyayikhumbula insizwa ye-security lapha eMtuba yathi wesisi ngithe yima lapha yena ngithe yima la hayi insizwa yayo wangalibona iduku seliyisukela lona ebusweni uthi hawu kanti ungqongqoshe. Ibaye ngiyayithanda le ukuthi mutreat umuntu njengoba ubungatreat umfowenu nangendlela wena obungafuni ukutreatwa ngawo njengowakwethu. Siyeza-ke ey'bhedlela njengoba seshula ungqongqoshe nizosibona sizofika kukuhle sifike kukubi sijabule sikhalisane kube nje aya. Asibe healthy KZN akuvaleliswa sithi lungelo kabanye.